Lana emhlabeni yonke into oyenzayo ibiyela kuwe. Imvelo isho nje kanjalo ukuthi yonke into oyenzayo ibuyela kuwe. Uma wenza into cabangisisa kahle, ngoba leyo nto oyenzayo kumele wazi ukuthi izobuyela kuwe noma ikanjani. Wenza okuhle kuzobuyela kuwe, wenza okubi ngelinye ilanga kuzobuyela kuwe. Wenza noma ngabe yini kuzobuyela kuwe. Uma uphila lana emhlabeni ihloniphe imvelo ngoba nawe wavela kuyo. Thatha lokho okuthathayo emvelweni ushiye lokho okushiyayo. Kuyimvelo nje. Konke okwenzayo kuzobuyela kuwe. Day 29 kuzobuyela kuwe. 1 minute every day.